Izanga yithi sinjalo sezimali segale ngosemthethweni Izanga yithi sinjalo Ngikubingelela ngiphinde ngikwamukele embukelweni Ndobane TV. Siyathokoza ukuthi ususubscribe kule channel yakho ngaphambili kwindokozo kakhulu ukuba nawe mfowethu osasijoyinaka ukuqala kule channel yethu. Sacela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphutha nayo yonke video esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engiyithatha kumthombo othembekile. Sekutholakele lapha ezinkundleni zokuxhumana ukuthi ngempela uJaiva Zimnike umfoka Misi lapha usexolelene nomthandeni mfoka Manqele lapha. Lokho kulandela ngenkathi kade kubonakala uJaiva Zimnike lapha efaka ivideo lena ngikufakele yona njengamanje lapho screen sakho la kubonakala khona umthandeni mfoka Manqele kanye naye uJaiva behamba ngobhova odla amabounce lapha. Ngaphambi kokuba ke ngichithele isikhathi ake uyibuke nawe le video lena bese ushiya uvo lwakho lapha e-comment section usho ukuthi ngabe ubona sengazathi ngempela lezi insizwa zingaxolelana after ukuxabana ongaka ezike zaba nakho. Ake ngizwe ngawe lapha e-comment section bese ngithi mina nani asibonaneni ngokuzayo. Scheiße!